Ngiyakhumbula sika Nongoma the other day, si siyobhabhadisa abantu beqeda ukusindiswa. Now kukhona elinye idam elikhulu, it's a dam elikhulu, idam, ichibi, siyobhabhadisa khona. Manje kuyashiwo ukuthi kunenyoka lapha. Le nyoka le ihlale njalo, kuba khona umuntu olahlekayo nje. Now uma sesifika khona sesiyobhabhadisa, kwaqala kwangazathi kuna imvula, yabo, it's a rain, kwaba sengathi kunemvula. Ngathi mina, hayi, siya khona siyobhabhadisa, noma ingana la eduzane kwethu, ingani le kude, kodwa sizobhabhadisa namhlanje because we've got the authority okumisa onke amandla obumnyama ame athi nse, because we've got the authority. Uma sifika khona, there was something eyayenzeka because le nyoka le yavele yawaphuza wonke amanzi, yawadonsa onke, kwasala nje ichibi elingenalutho. Sibuka, engathi insomi into yenzeka emehlweni ethu. Ngajikela kubo ngathi, hayi, ayabuya amanzi. Ngikhuluma amanzi awekho, kodwa ngithi amanzi ayabuya. And that is the authority. I-authority ilamandla akwenza ukhuluma izinto ngefaith, ngoba uma ungenayo i-authority, i-faith ayisebenzi. Noma ungaba ne-faith engakanani, kodwa uma ungenalo igunya, oh my God, oh my God, glory to Jesus. Now, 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 uma ngithi amanzi ayabuya, and abuya, uma ebuya amanzi abuya enolaka. Now uma wabheka aseyanyakaza, athi kanje, sasondela ney'nceku zikaNkulunkulu, sama kanje, sase siyathandaza, sabusisa isiziba. Kwasuka into enkulu enkulu, yaphuma, yaphoseka ngaphandle. Yathi uma iphoseka ngaphandle, ngathi, yes, egameni likaJesu onke amadolo ayaguqa, zonke izilimi ziyavuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. And that is the authority, igunya. I-authority, it's the power to stop the powerful forces of the devil. Uthi ma kuqhamuka amandla obumnyama eqhamuka egwadane, uthi wena, yima ngegama likaJesu. And that is the authority. Hallelujah. Igunya, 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 bazalwane, ilamandla ongenawo, kodwa amandla akubhekhileyo, amandla eme ame emva kwakho. Uthi wena, egameni likaJesu, uthi wena, nina amandla obumnyama, noma ningaba namandla kunami, kodwa ninawo amandla kunalo ome emva kwami? I have been commissioned by somebody. Igunya, igunya, it's one of the things, bazalwane, elahlekile. Hayi ukuthi ukuphiliswa akusekho emhlabeni, ukuphilisa, amandla okuphilisa khona, kodwa kusweleka abantu abazoma ngegunya bathi wena HIV, I command. Kudingeka igunya, authority, the authority, the authority. But i-authority, bazalwane, yilawo mandla okukhuluma, okusebenza ngolimi. Lento ke sazalwa nayo, bazalwane, nano lento ekunya sazalwa nayo. Eh i- i- the- i- it's, enye izinto esazalwa nazo ngasenyameni. Kuke kukhulume umakhulu nje athi, wena, wena ntombi, wena ngeke uzuchada. Ivele ingashadi ngempela. No, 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 angithi nisangizwanga. Kukhulume nje umakhulu egcwele utshwala esiswini, athi wena ngeke uchade. Kodwa manje selihlukile leli lifika noYesu, ngoba lona akuselona esizalwa nalo. Kodwa sekuyileli esiqheshulelwa lona kwi glory, bese lihlala kithi.